jikisa imoto sami. Ngiyaxolisa shembudi. Sesi. Wena awuhlale phansi. Sanibonani wengane zakwethu ugodoleke lo okankomgodolo umfana into ephethe wonke amalenke akhona la eSouth Africa kanti ke nangakini yimo phethe awuna chance awuna plan ngani zakwethu ngiyaxolisa kakhulu ngezwi lishile izwi lami ngani zakwethu so ngiyacela kakhulu ukuthi ningilalele iphinde ningilalelisise lokho engizokusho kini okokuqala nje ngani zakwethu siyacela ukuthi ama association uma eqasho squatman eyeke ukuqasha abantu from nowhere bezosebenza erenkeni awayeka ama association uqasha abantu from nowhere ngiyangizwa ngithini uyabona labo bhuti abala kungaba inhlanhla enkulu uma kungathiwa bafike ba drive ama taxi basebezoba ho squatman imboni yamatekisi ibukeka kabi kanje ilabantu abanjengalaba okumele baklinwe erenkeni number 1 umuntu wesfazane lo number 2 uyaxolisa lo muntu uthi ubengazi number 3 uhamba nezingane ukuphi unembeza musana ukuzosenza osikhwiliphambana nobhoko nizosenza ondlovu kayiphikiswa ngiyabonga kakhulu nje kule ngane ethathele video le ngoba ibufakazi kule association yalabo bhuti laba ama association awayeke ukuqasha osquatmen from nowhere uyabona kube kwaqala kwaba ho driver laba before beyoba osquatmen bebe ngebenze lento le kanti ngakini umuntu uma exolisa aningitshela igama lokuxolisa lisho ukuthini ngiyaxolisa wedwa le ubamba umuntu uselenzileke lelo phutha ngiyavuma elokulayisha endaweni engafanele kodwa uthi ngiyaxolisa igama lokuxolisa lisho ukuthini ngicela iassociation yalo bhuti lo ngisacela yenza ubulungiswa yokuthi ilungise lo bhuti lo ngalendlela akenze ngayo idiscipline iyafuneka yikho ngathi kufanele kube angazi bizwani ngesilungu kodwa kufuneka kube nama class okufundiswa osquatmen ukuthi basebenza kanjani uma besebenza esitaladini ngoba leyo budlova asamsani nawo thina embonini ezokuthutha umthetho sinawe sisebenza ngawo yebo kodwa le yenziwa yilomfolo is unacceptable into engafunekile ayifuneki futhi ngizocela uma kukhona onenombolo yalo association ngisacela nginikeze owazi ukuthi lo association wakuphi ngicela nginikeze inombolo yakhona akwazi ukuthi kungenzeka into enje ngoba lento enziwa yilomfolo ibhixa yonke imboni yamatekisi ibhixa onke ama association ukuthi kusetshenzwa ngalendlela asebenzi dina ngalendlela asebenzi dina ngalendlela lo association engisebenza kiwo abantu behlezi bebanjwa kodwa bakwazi ukukhulumisana nabo angaze ngizwe nangelilodwa ngithola icomplaint ukuthiwa kune complaint enjengale kulo association engisebenza kiwo osquatmen banendlela abahandlisha ngayo izinto lento eyenzeka la it's a nonsense lento eyenzeka la ngicela uassociation before ngizokhuluma ngeqe ngeli ngisacela uassociation lo noma ngathi uphethe ubani ngisacela ngicela bengiphi inombolo yakhona uma bayabona noma kube khona ongiphi inombolo khona la kini ozongiphi inombolo yala this is unacceptable samnandi silungu ekseni kangaka ayifuneki lento lena it's a nonsense lento eyenzeka la sinemthetho esisebenza ngawo yebo awukwazi ukuthi ulwise umama phambi kwengane khombisa ukungafundiseki lento eyenzeka la awukwazi ukuyenza lento noma kungathiwa sekunjani awukwazi siyacela ke ngicela abala association bengithinte or abang inbox ngezinamba zabo
ngizobafonela mina manje. Ngicela namhlanje le ndaba ilalisolvekile. Ngicela ningithinte or iya solve le ndaba. Mani isolve, ni solve kubuke wonke umphakathi.